Ngiyaphila wathi. Hayi njengoshele. Hayi. Akubuza, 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 akubuza. Ehhe. Hayi. Cha ndoda. Yabo futhi. Bethi asifike la ekhaya ubaba wakho. Baba wakho. Ubaba wakho bethi asifike la ekhaya unokuhamba so basicela usithenge utshwala. Ah, okay madoda. Kulungile. Kodwa ningeke nayibona inkabi yami la. Eh? Hawu nika hayi ngeke. Wena. Hayi. Hayibo, kahleni nini, kahleni. Mawungena nje lapha, mawungena. Udlula kuyona le moto. Wena naba. Bafana kabe ngishayisa i-round. Angikhubuze. Basho njalo le kumadolobheni. Bathi round. Hayi uvukile impela. Kulungile, kulungile bafowethu. Kulungile. Hayi siyakubongela. Hayi kulungile asingeneni bafowethu. Siyakubongela. Asingeneni. Khona usisi khona ngithola utshwala. Hey, Lungile. Suka. Lungile. Lungile, lungile. Sawa, sawa. Boss. Inkunzi mana. Suka! Intaba ezokunyuka ikhuphuka. Zani madoda. Hayi. Siyabonga baba. Hawu wendodana. Lo kahle mfana. Hayi, kulungile mfana. Hayi. Tonile. Phambili, phambili. Hayi baba. Sohamba kahle ndodana. Kodwa kodwa uqaphela wena Hayi. Sohamba kahle mfana wami. Hloniphe phambili. Hayi njalo. Yeah. Ubana uqaphela. Okay. Siyabonga. Siyabonga. Okay. Mfana wami. Qaphela basobuya bo. Awu. Madoda. Ewuzala. Awuzela. Khona imoto la. Awu. Hayi madoda. Awu. Awu mfana. Hayi bo ndodana. Baba. Uthi angiphuphi nguwe lo? Hey mina baba. Imina wonke lo. Kabi yami. Hayi bo, siyabonga. Usebenzile ndodana. Hayi kanti baba fanele ngibonge umuntu ofuna ukubonga wena baba. Konke lokhu njengaba nginako uba ukho. Ngiyabonga baba. Ibambe lapho komfana. Ukhona usisha ekhaya? Hayi ukhona baba usendlini. Hayi kulungile mfana. Nanku baba. Oh, sishi. Oh, baba sishi. Maphephetho. Awu, ndoda amadoda. Sishi ngakuxosha ngani ekhaya? Hayi mfuthu. Ukubambeka nje ndoda amadoda akho lutho. Hawu umuntu umbona kanjalo kuma sephumelele uvela nyamalelo bala nje. Hawu, ufika nje maphephetho mfuthu. Bengithi ngizoza kuwena ngizokubona mfuthu. Kukhona udaba engifuna ukukubonisa lona. Olunjengani mfowethu? Hayi, ufika ngolesihlanu mfuthu uzolibona. Hayi sishi bengithi angidlule ngobuqalazi nje. Ngiyabonga mfowethu. Awu, kuyinjabulo mfuthu ukuthi ngikubone. Awu, madoda, madoda, madoda. Awu. Sipho. Awubuke nazi imbali lezo mfana wami, ubuke imbali enhle mfana wami. Awubuke nje mfana. Mfana kaNgcobo. Yebo. Ukuthi utshwala lokhu uthela njengoba awusaboni nje intombi. Intombi baba. Yini nale intombi? Hey sishi. Engikhule ngeyokosi. Baba kungcono-ke ngoba uzibonele. Awuphekezele mfowethu. Hey ukukhipha. Ngcono ubuzibonele maphephetho. Hey sekunjena kanti. Hey. Eh. Ngempela ngempela baba. Yini le hlanganisa noMaphephetha indoda engangiyanayo? Nkosikazi, udaba lwamadoda aludingi abantu besifazane. Kulungile baba. Akukho mfihlo ongayovela. Thanda ukuzikhathaza ngendaba yamancwadi. Oh. Awu, wangisiza makoti wafika. Awusize ntana. Makusubeke phansi isigubhu, ungithathele umethisi naye ngathi ngixoxile. Yebo ma, ngizokwenza manje. Mama! Ma! Akodwa wajaba. Kanjani mntanami? Yini? Ngoba khona ubengule Awe, stop it. Awe. Awe ma. Kanjani? Kanti kwangenani la ekhaya? Kodwa ngizoba ngomsebenzi ngizokudlala. Ngikhalela umphefumulo mama. Ngikhalele bonke konke okuthathile. Usungishila nje. Ngoba kusinda umphefumulo nje baba. Ungishila. Ah. Oh, ah. Baba yini ngaphandle kwakho? Oh, ngempela. Ah, yeah. Away. Ah. Wo Vusi. Vusi. Hawu. Uphi lo mfana? Vusi. Ya, wemfana wami. Awuphuthume lapha kamaphephetho. Ufike ungibizele uthi ngithe akaphuthume la ngokukhulu ukushesha. Yebo. Yebo. Finish. Yakwamukela. Hey. Awukhulumeke sishi, kwenze njani nje madoda? Hey, nami angazi mfowethu. Nangu nombenge manje uthi udicilwe itekisi lapha ulimele. Sengithola ucingo manje uthi uqaphela ubanjwe nempahla yontshontsho. Manje angisazi ukuthi kufanele ngenze njani. Ngifisa ukwazi ngawe mfowethu ukuthi ngabe konakele kuphi. Mfowethu awunento yokuhlala. Sish, isingene inkomo esimini. Kusho ukuthini? Igazi lakwakho selihlangene negazi lakwangcono. Cha, cha, Usho ukuthi la mathombo akho ngabakutshela into eyiyona. Sish, angidlali. Musumoshela isikhathi. Sish, nikhuluma ngani uma nikhuluma ngegazi? Elani lona lelo gazi? Sish, ngabe umkakho wamazisa ngalolu daba? Maphephethe ndoda yamadoda. Ngangeke ukuthi ey'ndabeni zethu ngizidinge lapho ngizofaka umuntu wesifazane. Ngiyakuzwa Sish. Ngizokunikeza isikhathi esincanyana ubonise umndeni wakho ngalolu daba. Awusho wendodana. Yebo. Ungabe khona nokwenzakala uma usedolobheni. Kunjengalani baba? Usho ukuthi ndodana ayikho intokazi yakwaNgcongo okwaba nokuhlikisana nayo. Cha cha cha. Kodwa baba bengingayenza kanjani into enjalo? Ngibe ngazazi ngolahlekelwa. Pho yini le ngiyitshela uMaphephetha? Ngoba nami anginayo ingane ngaphandle. Yinina nje nobabili. Ngiyazi. Hayibo. Kwenzenjani? Wembenge, yabona njengoba ngila ngizokutshela ukuthi ngikhulelwe. Ini? Pho mina ngenze ngaleyo nto. Mbenge, ngicabanga ukuthi kumele ukuthi uyovela ekhaya ngaphambi kokuthi lesisu sibonakale. Lalela, lalela la. Mina ngazanje naleso sisi leso. Futhi ngoba sengishilo, mina nonkosikazi. Wembenge, uyabona-ke bhuti, uzongibona ngifika kini nemithwalo yami. Yey! Wedeliwe. Njengoba sengishilo, angazana lo sisi leso. Yes? Uma ungaphinde ngakubona ufika la. Hey, ngizokubulala ngalezi zami izandla. Yes? Hawu Mbenge, Hawumbe ukunuka yini? Ungaphinde ulibeke la. Kwenzenjani? Baba. Ngicela ningiphuthumele kaMshibane. Kule ntombazane ethi udeliwe yakwaMkhize. Ngicela nihambe baba. Nibuye nayo manje noma phephetha. Udeliwe Mkhize. Baba ngicela ngiphuthume manje baba. Nibuye nayo hleze ngaba nazo iy'mpendulo zawo konke into eyenzakalani. Ayisuka la. Yebo. Umuntu sokwenza nje ngoba phela umuntu usahambe ethunge siwathunga naye ingane. Baba ngiyacela ngiyaxolisa baba. Hayi suka. Mbe, nango udeliwe sengibuyile naye. Ngiyambona baba. Mbenge, kahle kahle mina ngizokwenzani la? Oh, noma usuzongibulala vele kanjengoba wawushilo. Uzokubulala? Bayakwazi mina. Sisumuka deliwe. Nawo madlalini. Ngicela ukuxolisa ngawo wonke engikwenzile kuwe ningakusho. Oh, ngamanye amazwi usuyayivuma ingane ukuthi eyakho. Ingane! Yebo ngiyayivuma. Bese cela ungilandisele ngayo. Uyabona la? Asikhulumi nje ngengane, sikhuluma ngendoda, umuntu oseganweni lokugana. Ngikhuluma nje ngilindele umzukulu. Umfana ugamile. Ugwaneka kaNgcongo. KwaNgcongo mo. UNgcongo lo la phesheya. Indodakazi kaThinkosi. Oh! Awu! Ba! Yebo! Ngisize ba. Ne? Ba ba. Ba ba. Xolisa baba, xolisa. Baba. Manje maphephetho mfowethu ithiwani into masinje? Hey sishi. Konakele konakele. Ayisekho into esingayenza. Ngoba nengane le ikhulelwe izofa. Kanti futhi uma sekunje kungaphezulu kwamandla ami. Manje maphephetho usho ukuthi asikho esinye isimo esingasenza ukuthi kulunge lento. Akusekho mfowethu. Awu. Hey, waze wangenza umona madoda. Hey. Hayi bandla. Ngiyababaza. Sish, ngakutshela. Ngathi akukho okufihle okungeyokuvela. Kunjani namhlanje? Udabukise ngazuthi ufelwe yizwe. Iy'ngane zakaNgcongo ziyimpuphe nje kungenxa yakho. Nalo maphephethe engingazi ukuthi nihlanganisani naye. Hawu! Ukhohlakele wesishi. Eish. Zonke into zami sifuna ukungena nabafazi. Sish, ukuba umdala ngabe ngiyakushiya. Khona uzozibona ukuthi ufana nobani nale mkhuba yakho nale ndoda ndinazi nahlanganisani. Hayibo. Wesishi. Maphephetho. Hey awusondele mfowethu. Hayi ndoda yamadoda. Ikhona indlela esingenza ngayo. Yeah? Uzomela uthole isikhumba sendlwathi. Maphephetho. Uyazi ukuthi uthini kumina manje mfowethu? Uyabona ukuthi usangene wena. Ngale kwalokho uma ungasithola isikhumba senhlwathi izingane zakho ziyokulandelwa ngamashi impilo yazo yonke. Ngale kwalokho zolanyulelwa igodi. Nkulunkulu wami. Oh, hayi ngaziyala madoda. Hey, Kulungile sishi. Uyawuthi uma ususitholile isikhumba senhlwathi sizwazi ukosishisa phezu kwalowo mgodi onekhanda la bese sesigqiba khona. Sengiyobona ngawo. Sangene wena. Awu, sawubona wendlovu mfowethu. Awu yebo sesho. Ninjani? Awusho wemfowethu. Ngingasitholaphi isikhumba senhlwathi? Isikhumba senhlwathi? Impela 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 isikhumba senhlwathi mfowethu. Ayi angazi ukuthi ngingasitholaphi isikhumba senhlwathi. Hawu. Awu, sawubona mkhulu. Hawu yebo wenzemasi. Oh, ninjani kodwa mkhulu? Siyaphila siyezwa kunina Nzimasi. Hey, umuntu udlala ukuxakeka. Yini sisho uxakwa yini? Hey, wemfowethu, ngifuna isikhumba senhlwathi. Ini isikhumba senhlwathi? Yeah. Abantu baye bathi ingane kwentaba enhlazuko inhlwathi. Kodwa asebeke baya koyizingela inhlwathi abakaze babuye. Oh. Oh, osungishiya kangaka. Oh. Oh. Hayi bo egatsheni. Ya. Awusho kwenzekani ngosesho? Usesho? Usesho. Hayi, usesho. Hawu, nawe khona into abuze yona. Ngibuza isikhumba senhlwathi. Hawu. Hawu, mhlawumbe khona mhlawumbe seyagula. Hayi nami ngiyasola ngathi khona ungahambi. Hayi nami ngiyasola impela ukuthi nawe mekubuzile nami ngiyamsola ukuthi uyagula lo muntu. Hayi. Uyibulalela khona. Hayi! Okumnandi. Abe. Sengi. Ngitholi. Hey. Nakaba. Makoti? Yebo ma. Wenza njani lapha emsamo mama? Kakhulu. Kanjani nje makoti kodwa ngoba ubaba wakhe simbona sizothi ukuphi? Hawu usazobuya ngoba ikhasi zabulala kade yabili. Asithembe mntanami uzobuya. Eyi asithembe mntanami. Mama. Yebo mbele. Makoti. Ngisaba thambala phezulu. Ngobe baba. Mbele, ungahambe kwakho uzophiwa ipasi nawe. Hayi lungile. Usho makoti la lengane. Lungile ma. Uma kusona isicelo uzoba ipasi. Hayi mbele. Sobathi njani ma? Mama! Mama! Nangu baba! Nangethi nangu baba wakho mntanami. Oh, sama. Awu. Oh, simkhatheni ma. Awu. Yebo. Uzani basi lapho ba isela ba isela. Bakusile. Ngiyabuya ke. Hayi ngeke. Ngeke. We, ngeke ngikwazi. Ngeke impela ngeke ngikwazi ukuya khona. Ha. Mango lani ku? Yini nale? Asazi bana ngobe. Hayibo. Nkathi. Uyitholile ubaba. Uyitholile ubaba inkathi. Ngempela. Ngobe. Hey. Ayisukulimaza la. Hayi file, file. Hayibo, Baleka, baleka. Singakabi. Shiya mnyango mbele. La mnyango baba. Oh. Vusi! Ba. Vusi. Kuphi mfana? Woza la. Phuthuma uhambe ubize uMaphephethe ukuthi ngithe akaphuthume eze ekhaya. Kuyaphuthuma ne? Oh, baba Nzimase. Ngathi Maphephethe. Siyakhuleka. Phuthuma mfana. Njani njani baba? Hey, kwenze njani mfana wami? Eh, ubaba ufike nalesikhwama lesi. Yini be? Ayisaka la ngicabanga. Uy, opposition. Ungaphakathi ba. Asikende. Hayi bo. Siyabonga. Hayi sekulungile. Hawu. Hayi. Sekulungile sishi. Baba. Usefikile uMaphephethe. Sizolunga manje. Sizolunga. Kodwa ngidlela. Baba. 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 Ya, hayi sekulungile Nzimase. Ikhanya umsebenzi. Siyabonga Maphephethe. Ya. Siyabonga. Sekuzoba ngokeke manje. Sondela ke sishi. Ubusi ukhuluma ubusele indlela zabafuna kwaNgcongo ngemuva. Ngithi bafana bakaNgcongo iy'nhlanhla zenu zibuyele emumva. Zibuyele emumva niphile impilo ejwayelekile. Okay, hayi kulungile sesingahamba. Yonke into izoba njengoba yayinjalo. Ah, sanibonani kuleli khaya. Mfowethu, Hayi ma. khamba kahle. Hayi khala kusizi. Hayi, kuhle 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 mfowethu. Uyazi nje uyangena la, bengicabanga nje ukuya lapha kwena phesheya. Ngoba phela la endaweni akekho umuntu oneziqu zobuthisha nje ngaphandle kwakho. Yeah. Ngibona isikhangiso nje la. Sabo thisha, cale sicofa la nomfana wami. Engena lapha ya kogogo lapha. Ehhe. Ubheke nje. Awuzweke. Ya. Hawu ngiyangena. Hayi ngiyangena la. Khaxa. Hawu baba. Danki. Kanti wena lo lakhuluma la endlini. Nokuthula. Ubekwa yini la? Hayi. Umakoti wami uvakashile. Uvakashile? Ehhe. Indodana yami igane uyena. Indaba ende mfowethu ngiyazi indaba ende kodwa ke isikhathi sami ngizokuxoxela nje ngayo. Baba ngicabanga ukuthi nginenzele amahewu. Ngawajabulela impela ntombazane. Wenze ukuthi kwehle nelukuluku. Hey. Ngiyazi mfowethu ukuthi umangele kodwa ke njengoba ngishilo nje ukuxoxela indaba ende nje. Hey. Indaba yokukhula nje sebancane nje yabona nje ugcina wenza izinto eziphambene nje. Hey. Nami ngiyethuka nje. Hey. Ah. Yeah. Siyabonga ngane yami. Akhuthele. Awu yini makoti? Ngane yami. Makoti. Nokuthula. Wama! Ukahle. Osa kwenzakalani osa? Kobile la ma. Akwenzakalani? Wenza makoti. Bek, biza uMaZulu noMashani. Kwenzekeni ma? Kwenzakalani ma? Uyabeletha lo mntwana. Oh. Uyabeletha. Oh ngane yami. Awuzoba right makoti. Ingane yami. Ingane yami. Thank you.